Yazi bhuti kufanele uvume unginikeze ushevu ngivele ngimbulale umthetho. Ayikho phela into engizoyenza. Cha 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 dadewethu. Angivumi. Nakancane nje. Angifuni izandla zakho zigcwale igazi. Le ndoda engenacala. Hayi. Bhuti, lana kufanele ukuthi ucabangele umndeni. Umndeni uhamba phambili. Siyodlani mesingambulali umuntu. Lokho ngiyakwazi. Mina njengendoda ngizoba nendlela ukuthi ngivikela kanjani lo mndeni. Hey. Hey wena sifebe ndini, ufuna ntoni? Sawubona mkazi. Hey, qhubakazi ndini, ngene njani wena? He? Yandetha. Le ndlela owenze ngayo ukujikela umngani wakho yimbi. Ngenaphi wena? Ngenaphi wena? Usek man. Lalela mkazi. Ngimzonda kabi umuntu ogangayo. Okunginyanyisa kakhulu ukuthi uganga nje uyikhehla. Futsek! Futsek! Cha wakwandibona ndidlanga, wakwandibona ndidlanga. Yonke into endiyenzayo mna ndiyenza ngokusemthethweni man. UNkosi ushilo ukuthi nina namsabisa. Kwayilokho nje kukodwa. Kuyicala uyakwazi nawe. Empeleni ngifuna menze umthetho. Ufuna umenzi. Ufuna umenzi umenzi. Ngisingane sakhe kanti futhi ngikhulelwe nomntwana wakhe. Oh. Ayike shuthe yami nomnesi. Ngeke saphazanyiswa lutho manje. Mfowethu. Ungiphoxelani dadewethu? Sungazomithela esikhotheni nje. Futhi ngiyaxolisa. Lalela uzomele ukhiphe lo doti lo. Angizwa? Xolani wondla ingane yakhe. Isivele boss uxolane nokondla kwengane man. Uzozala umlanjane emzini kababa. Xolisa bhuti. Lalela la. Kukabili. It's either uzokwenza ngendlela engisho ngayo noma mina ngizokwenza ngenye indlela. Iyiphi ke lo ndlela? Awufuni ukuyazi. Ngoba ungayibona. Uzothi amadlozi afuna inyama. Hayi futhi kuzomele ugeze manje uhambe emsebenzini. Isikhathi sihamba. Ya, kuzomele ngiye vele. Uma kuvela ithuba elifana naleli. Angithi umuntu la ngimi uhlonishwa ngokuthi uhola malini. Ubhuti, ungangilokothi nje uthathe into zakho zasemsebenzini uzoyifaka la. Angiyena uluthuli mina. Hhayi. Umndeni lo. Hayi angenze ngihambe man, hayi. Thatha ukudla kwakho la udla uhambe emsebenzini. Ukudla ngeni nokungena la kimi. Ave izobulala-ke endlini. Mapholoba, ukhona ongiphathele khona. Dingiswayo, umkakho uhlezi eba namamithini noNtshangase. Ngisazokuhlela ngibheke kahle ngibone ukuthi kwenzakalani. Ngesikhathi uthi umkhonto ugwaze ekhaya, ngabe usho yena? Empeleni bengisola lapho. Kodwa if umbuka ngabe washongwe uyenzelani lento? Lo mfazi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngimenzela yonke into emhlabeni. Futhi uma ngimbuka nje lo mfazi ngimbona sifanelene kakhulu. Nihlupha lapho-ke nina madoda. Nisuke nibona ubuhle nje nefika bese nigijimela khona. Emhlabeni kuzomele ufunde edingiswayo ukuthi ubuhle bengilazi abusho lutho uma amanzi aphakathi ebaba usawoti. Hayi ngicela uqhubeke uthi ukumba yimba sibone ukuthi uzotholani futhi. Ungakwendela thina. Itiye. Cha. Akho tiye lenziwa lana. Tiye ngetile lo. Ngomnikeza imali abuyele emuva. Ini? Ngeke uze ukubone lokho bhuti. Sewukhohliwe ukuthi ngidedele umntwana wakho mina. Konje kuwe kwakubani wayecela ukuthi uzomitha? Nkulunkulu wami. Ithi ngaba yibona ingasateleki lena isisenganga mina kungishiya abantu bami. Ubani oyecelile? Lalela la wena Menzi. Ngikade ngithi simile bhuti. Wena na ungasebenzisi ijazi lemkhwenyana bowulindele ini? Umlingo. Oh, yena nto obuvele uyifuna le mina. Eh? Kanti cha ke Dingiswayo. Wena na ungafuni ukudla iswidi liseplastikini bowuthi ngento enjani mina? Lalela la Menzi. Awunikete ipheni neliphepha sengilokubhalela tintfo. La ngitsandzisa tona lo mntanethu. Uyahlanya kahle kahle lana. Ngiyakubona kodwa lokho. Ubona ngifike. Ungifuna mina. Mamela la izinto azihambi kahle nendlela. Lo mfana ubhizi uyangihlokoloza. Yena ngizomkhahlela. Khohlwa iloka akabulawe, bulala lenja, bulala lo mfana. Bulaleni. Ngifika lula uyazwa yini? Yebo Musa, ungijwayeza ubani ozongena ekamereni lami ungagugudanga? Sekhaya la. Kumele ukuthi ngingena kuphi asikhathini noma inini akudokoli gayo yona lelo. Angizozwa futhi ngawo. Yazi kusobala ukuthi inhlonipho wayishiya le emathuneni wena sipokindini. Mina umfazi kaNyambuzi. Mina ngashadwa la ekhaya ngathelwa ngenyongo mina. Manje uma uthelwa ngenyongo ufakwe isikhonyane egcekeni. Ubulele zonke ingane kababa. Ngoba nje wena ufuna ukuthatha ifa nale ngane yakho leyo uma ngathi ukodwa. Bomusa, ulwa nami, uphaka impi wena. Ulwa nami wena. Wena ulwa nami la. Uthi ufuna ukwazi ukuthi yini esibangayo. Ukuze nami ngiqale ngikhwice. Ukuze ngikwazi ukuthi lokhu kubi la kuwena. Ufisela inhlanhla mfana wami. Ngifisela kamnandi inhlanhla. Uthukile. Ngitshele la ukuthi manje sibhekene kanje. Mfazi ndini, ngeke ungenze lutho mina uyezwa. Phuma Bomusa. Phuma ngeke ubone. Phuma. Ngeke ubone. Phuma ekamereni lami. Phuma wena mani. Phinde wenza amasiko wenza manje. Ungena esikhathini ngimpama ngenye ilanga. Damn it. Udoti lo. Hey, hey, Mtshakazi. Ngeke izinto azihambi kahle. Phela lo mfana sekamithisile manje. Hey. Yazi ndikuvile usitsho ke bona nje efonini. Yazi le ntwana le sisibhanxa sokuqala nesokugqibela. Yabona ke manje asisekho isikhathi sokuncenga manje. Akukhala inkemba kufa umuntu once man. Ikhala inkemba. Angikuva ke uthe uthini wena? Mamela la. Lo mfana ubongusa akafanga. Kanti futhi ungizwile ngikhuluma nawe efonini. Umthetho akabulawi. Akufe lo mthetho. Hayi man, hayi sungxama. Hayi hayi hayi. Mamela kaloku sithandwa. Nkosikazi, mfazi. Yabona into okufuneka yenzeke kuqala. Kufuneka umenzi angene le nkoduso kaBhekumuzi kuqala. Ngibe tshela mina-ke kuyenzeka kanjani lokho kuyenzeka kanjani ngoba ubongusa akafanga kanti futhi ungizwile ngikhuluma nawe efonini. Ngoku ithetha ukuthini ke loo nto leyo? Hawu, ukufa kwakamthetho. Mina naye sishade in community of property. Okwami okwakhe. Okwakhe okwami. It's a win-win situation. Lapho-ke nomenzi naye uzothola ifa. Thethwa mining ithi mina wena. Yona yona. Uthi into ndikuthanda kangaka. Ah, ndikuthanda unengqondo. No mashis. Akafi man. Yeye akafi lo muntu. Lukuthandele zinto wena. Yeah. Yazi nje sesibili. Ngiyafisa nje umgazi nami ngithuba eliyi-one. One. Ngisakazele nje umthetho isikokho lesi esingasile. What? Okay. Uthi angingabazi nje. Yabona umthetho lamadoda amakhulu. Yabona amadoda adumile. Mangase kuthiwe nje asekuyazwakala kuthiwa ubulewe umuntu wesifazane. Ah, Nkosi kahle le. Hayi ihlazo. Ngaba nje i-topic kumaphepha wonke akhona la ezweni. Ukuthi umthetho ubulawe umfazi. Cabanga. Phela ngaleyo ndlela leyo nawe uyazibonela nje. Ngabe sekukhuphulile indlela zami kumgazi. Futhi kulezi nsuku nje kunukelwa yigazi nje. Yazi mhlawumbe uzomele silindena umagazini kube uyena osethe isikimu sakhe asho ukuthi ubani ufuna labelwe ubani, ubani ufuna abulewe ubani. Injalo injalo. Yazi wena sandla sesibili afuna ngithatha kancane. Ngiyakhohlwa ukuthi nami ngiyingane yami. Hayi, ngiyakusho wena-ke ntombi. Kodwa lesinye soke sibone nakho amehlo kakumo. Yabona-ke mkhazi, kumele wenze isiqiniseko sokuthi umthetho ufa fi. Hhayi le ndaba yokuthi noke nimgeja. Ngoba phela uma kungenjalo, eyi umusa uyozala kithi sekabovu. Uyobona ukuthi yini. Yazi lo bonga umuzi uthetha ngayo kum fana nje nethonsi lamanzi elwandle. Nganokuxelela. Mkhazi. Hello. Uma unguMusa, sobala ukuthi ugidelwa idlozi lakhe. Lelo mfana akafi. Kuyimanje uyaphila. Ngoku ndixelele into yobana uzabe ubhizi umisa ngalo bonga umusa, bonga umusa, eli, eli, eli. Uya, mame, bona mna, uba ndike ndakhupha isandla sesibini. Ndathi sandla sesibini. Haka. Ayobulala ba. Lo bonga umusa lo, ndinoxela kungasakusasa efe. What? Njakazi uyangihlekisa yazi. Kunini kwaza ngifuna ukumqumba phansi lo bongusa nihluleka wena nalo sandla sakho sesibili. Hey hey inkabi, hey hey sandla sesibili, hey hey uyaphila kuyimanje ubongusa. Sithelo sami ngenkalakatha. Hayi. Uyazi kunento ebalulekile lefanele ngoyitshela umnumzane. Eyinde. La kungena umyalezo. Uthi ayingana ukuthi akuvumelele ibalulekile akuyiwa mina manje. Awukwazi phela ukuya manje besaxoxa ngayo. Yabona le sikhuluma ngayo ibalulekile ikwazi ukulinda. Hayi bo, sandla Zatsho ke wena ke sithelo sami injalo leyo. So Magazine. Nje, luthuli. Kasi. Eh? Kunomlayezo la. Ekufanele uwutholile ngokukhulu ukushesha. Sandla. Oh. Singaba lesikhathi buhle lapho khamisile. Makufika mina sinento okusho. Mhlawumbe masithi nje wena mphathi siteshi kuqondene izinto. Mangiqalise la. Sandla sesibili ngiyacela ma. Khawuke usinike umji. Ukhona umba esawuke siwuxovule. Hayi ibaluleke kakhulu. Hey man, wo wo, sandla sesibili. Hey man, hey. Good good. Woza la wena. Sandla sesibili. Bengitheni kuwe? Bengathanga kuwe, hamba. Indlela zakho ziyenza igcwele umjovo. Mkhazi. Yeah. Yabona ukusebenza nanje kodwa nje kuyinkinga. Ngisebenze kanzima ukuze ngifeze amaphupho ami. Wena into ezo nika amankwahla uphuza utshwala. Hayibo. Utela ngantoni ngoku mntanami? Andikuva ngoku. Usipho. Lo mfo amakhulu lo. Unodadewabo. Igama lakhe Owethu. Oh, Mshi, kube wabuza usizokutshela nje. Ukhona mhlawumbe ongitshela khona ngakwazi? USipho lo wafelwa abazali amncane. UNyambose wathi uyamthatha wamkhulisa njengengane yakhe. Qhubeka. Yiloko nje kuphela. Lalela-ke ntombi. Buyifundisa ukuthula ulalele. UXolani lo waqhaqa amasondo emoto kabheka umuzi unyamalele. Yena noXolani lo ochatha idaba kaSipho. Hayi bo, mfundisi, unyamale unyamelelo waya uXolani. Lokho mgazi sibeke thina ukuthi uNyambose uyazi ukuthi nami lale ingane yakhe. Yo, yazi uNyambose ngike ngamsola. Phela le ndoda le vele iqinisa ikhanda nje yenze ngathi yonke into ihamba kahle. Kube kungenjalo. Hey. Mhlawumbi uplana ngokuthi wena angakubulala kanjani. Cha. UNyambose ulandela amasiko. Ngiyazi amthembu kashiwa phambi kokuqhutshela isiko lomndeni. Njengamanje iyacaca ukuthi uBongumusa uyena ozongena umakoti. Oh. Uyayazi ke lo Bongumusa lo. Hey. Kudala ndimfuna nto nje uyaphuncuka lo Bongumusa lo. And isenokwenzeka nento yokubana imxelele nguyise. UBongumusa kanyamalala. Cha, akusho uNyambose. UBongumusa uyena umuntu onolwazi olunzulu ngane. Uma kufa yena yonke into iyashabalala. Njengamanje umthetho usabamba ukuthi umenze ingane yakhe. Lokho kuzomenza adlulisele kuyena ifa. Yazi ke lo Bongumusa lo kudala simkhangela simfumane nto nje aphuncuke apha ezandleni. Kwaye ke ndineshukuri yinto yokokubana wamchazela umntana wakhe. Uyazi angazi lento yenzeka kanjani. Ayisekho le voice note. Bengikhuluma ngale nto ke. Izitha zikhona la. Kuzomele sazi silwa nobani. Yini sinami sobheka amakhamera? Lo muntu oyenze le nto akayedwa. Bayasebenzisana. Noma ungaya emakhamereni ngeke ufice lutho. Uyona inkosi. Khululeka. Lezi thaba sizoyibamba. Kuzomele uqine Nyambose. Kuzolunga. Sengiyabona ithuna lami seliseceleni kwendlela manje. Sekucace kwathi ba ukuthi mina ngilala la kulala khona izitha zami. Baba. Ngiyakuthembisa. Sizoyibamba lezi zitha. And mangiyibamba zizojeza. Kuhle wangitshela ukuthi ungayi lapho besakhuluma. Ibalulekile le nto engifuna ukukhuluma nomnumzane. Ukuthi wena wazi. Yazi funa loo nto eyodwa sesibili. Ayikho into ebaleka umgazi ngaphandle kaLuthuli nokaShongwe. Mina ngisilima baba, aphinde khuluma yona umthetho ekhuluma ngafana kufa. Lalela umgazi wazi kahle ukuthi mina ngisandla sakhe sangosokunene. Konke okwenzakala kudlula la. Ngiyakuzwa umndeni. Sengagana mina Sengagana mina Uyadela umntwana nina mina sengahlala nomama bonke mama Sengagana mina Sengagana mina Uyadela umntwana onyaka sengahlala nomama bonke mama Hashi om, hashi om om. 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 Shimbi Entertainment sivela lapha vela khona izwazi. Hashi om om.